Sanibonani. Igama ngubhaka isibongo kanzaba bathi ngihambile bathi ngibone bathi ngizenzile bathi wathela ubhakoda kuyini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholotho likamentshise thuluza ngihambe nalo ngilifica ensimeni ixama uxakile kusazoshuba kusangazeka noma yini ngumafavuke njengetanga abane ngonogwatsho obhatsha ikhulfa makhanda ngendlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha mihle namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amazi aqhamuka phi kubonakala lapho ephumela khona ngithi zitha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla amakhulu asemazulwini ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje seliyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina gcola ngakufakela nangisikisi sanibonani lapho nikhona amagumbi umhlaba wonke ngifuna nje ukuthinta udaba olubalekile engangalithinta before abantu bangafuna ungezwe lapho ukhona mfowethu noma kuthiwa uhlakaniphe kanjani noma kuthiwa ufunde kangakanani noma kuthiwa unemali engakanani into elilawulayo it is spiritual power. Make sure ukuthi you always align yourself with your spiritual power. Kungathi mayisahamba kahle izinto bese ukhohlwa your spiritual power sakho. Sinamakhaya abaningi abantu esibasizayo la uthola ukuthi umuntu uthe kusahamba kahle wakhohlwa ispiritual power. Ungavumeli ukudinwa nentukuthelo kulawula umqondo mawusukhohlwa abantu abakusupporta honest. Even in real life khona abantu abakusupporta honest, khona lo mngani wakho noma lo muntu ophila naye okusupporta honest. Mase kuba khona laba abaprethendayo nalabo abancenge utho, khona abantu ocabanga ukuthi bayakusupport empilweni kanti they after something that you have, not back support. Mangathiwa kuphele lento that you have, those people will run away, or else they can come back and take it that linkly that you are left with. Empilweni umuntu owazi ukuza kuwena ezokusupporta positive angiphathi bezophinda akwazi ukukhipha something ephaketheni acontribute to it. Lo muntu ukusupporta honest. Abantu abanjalo basuke belethwe idlozi lakho elihle. Spiritual power funa wazi ukuthi spiritual power sakho si aligneke kanjani, ucommunicate kanjani naso. Ngabe like you are using signs, you are using amaphupho, ngabe mhlambe kufika ivision, ngabe kunomuntu okutshelayo ukuthi manje kunje ualigneke, ngoba there is no way ukuthi you can communicate to your spiritual power. If you don't communicate, you've got a serious problem that needs to be fixed. Inga ngithi uma ngabe wa understand your spiritual power bese understand ukuthi kwi spiritual power sakho ualigneke kanjani, impilo izoba easy for you, because each and everything that seems to stand on your way kuzoba lula ukuzibona. Kodwa failing to understand your spiritual power uzogcina uxabana nabantu obadingayo, uzoxabana nabantu abawusizo kuwe, uzoxabana nabantu engafanele xabana nabo mawususondeza abantu abarong. Uyamazi umuntu okwazi ukuphusha abantu abaright asondeza abarong, mase basondezile abarong bese bemkhuluma kabi, bese beyam-exploit, bese beyamntshontshela, bese behambe beshawutha igama lakho noma kanjani. You bring wrong spirit. It means you bring wrong people. Uhambisa abantu abara. Angikwenzela isibonelo nje. Khona lento esematheni lezi insuku. Lento leka Floyd neMK neEFF. Mhlamba ngiphinde ngiyichaze lento. Ngake ngayichaza before, but let me repeat myself in case if you missed it. uZuma ufola anda abantu abane spiritual power esikhulu.
abuye abe inhlanhla nengqondo khona. Yes, shuthi singambiza ngenkunzi yakamoya uZuma. Ingakho ngisho abafundisi abahlonishwayo ubafica bekhokhosela ngaphandle kaZuma. Ingakho nje ufica ngisho izinyanga uyifica ikhokhosela ngaphandle kaZuma ngoba uyi-umbrella, une-spiritual power kunale light le abayilandela kuyena. Ufica izinyanga ezithi ziyalapha, uyifica zikhothoza, uyabona, ziyincengela kuyena. Ufica abafundisi ekuthiwa bayahlonishwa, ubafica beyincengela kuyena. Ufice nabanye abaholi ufice beyincengela. It's because that old man's got a powerful spiritual power. Kuzoba khona le ndoda lo bhuti ekuthiwa uMalema. uMalema as well une spiritual power esikhulu. Umehluko kaMsholozi mudala kunoMalema. Kunegazi elichithekile eliningi ngesikhathi soZuma, kanti igazi ukuchitheka kwalo kuphume imimoya. Leyo mimoya ephume echitheka igazi iyakwazi ukuba i-spiritual power ezosupport umuntu embonayo ukuthi definitely inhliziyo yakhe iyabathanda abantu. Kanti uMalema muncane. Shuthi uZuma when it comes to politics une-advantage yokuthi uqhamuka from ANC la khona kunabantu be-ANC abazidalwa zayo okwaphalala igazi. Abanye babo ababuye bangabi happy ngezinto ezithile kwi-ANC, so lawo ma-spirit ayamnamathela uZuma. Ingakho uZuma umuzwa ethi ngomlomo wakhe ethi akasoza ayiyeke i-ANC. Akenzeli i-ANC ezinhlangano, wenzela lamakabani adlule emhlabeni ethanda i-ANC nafela kwi-ANC ukuthi awaqhubeke ambathe. Ngaze ngayichaza le. Lawo maqabane adlule emhlabeni ethanda i-ANC awaqhubeka ambathe, angabi umuntu oxabene nenhlangano. Ingakho makuthiwa i-ANC ihlakaniphile, kwakumele imncenge uZuma ukuthi kuhlalwe phansi kwenziwe whatever they may call it, maybe alliance, kwakuzoba lula. Ngoba ngeke umxabanise uZuma honest ne-ANC. Ngeke angayidlalisa ipolitiki nje i-ANC, kodwa wabamba amaqabana alala. As well as njengoba ngithe uMalema unepower, noma uyathanda noma uthandi, uhlakaniphile, uyisidomu, ngeke uFloyd, ngeke i-spiritual power sikaFloyd usisuse kwi-spiritual power sikaMalema. Into eyodwa, uma bona as human beings benga-understandani, i-spiritual power sithatha i-control sizenzele ngendlela yaso. Akekho uMalema wathuma uFloyd ukuthi akajoyine i-MK. There is no such. Kodwa i-spiritual power sikaMalema yiso, ngayisho lento, yiso esixhumaneni spiritual power esincanyana bana sikaFloyd. Kwathi wena mfana hamba lapha yasifuna ufike umosha. uFloyd akayanga kwi-MK ngenhloso ukuthi ngifuna ukuyomosha. Into ezenzekalela yona itself ngoba ujudwe ile spiritual power sikaMalema. Sidlala ipolitiki. Ipolitiki ayidlalwa yilabantu elibabonayo, idlalwa ama-spiritual power abo, idlalwa onkulunkulu babo. Ipolitiki ayidlalwa yibona, bona they know nothing. Bona they know nothing. Abantu ukhumbule, abantu abalawulwa ukuthi utheni, balawulwa ukuthi upowerful kangakanani. Ungakhuluma kamnandi kubantu bethi abantu beke badinwa abafuna ukuzwa. Ngisho ungakhuluma into eyisense ayilalelwa, bayazi abantu abathandanayo. Cause uxabane nomuntu wakwesifazane adinwe aze abe kuma-extremes. Uthi ukhuluma into eyisense ngoba usekuma-extremes akasafuna ukuzwa. Isense ayisebenzi uma abantu bediniwe, isense ayisebenzi if abantu bekuma-extremes. Yini esebenzayo if abantu bediniwe? Ukukhuluma into abafuna ukuyizwa bese kuba ne-wisdom yaleyonto. Umngakho uma senixabane kakhulu naye, mulalela ukuthi ufuna ukuzwana. Musu lokuthi hayi wrong umbono usekuma-extremes. Akusasebenzi ukuthi wrong right. Sekusebenza ukuthi uma ufuna ukumehlisa, khuluma into afuna ukuyizwa. Mhlawumbe nje into afuna ukuyizwa nje uvele uthi yazini, no matter what,
but I love you. Uthi ngiyakuthanda kodwa mina. I love you. Uzo wehla ehle. Uthi I love you. I know why you are angry. You are angry. It's because kungenzeka ukuthi ngirong mina kodwa ngazi ukuthi ngirong. Kodwa mina I love you. Ngi-wrong noma ngi-right I love you. Uzowehla but umtshela afuna ukizwa. Angazi abantu bohlakaniphani. So same things applies le ka Floyd. Floyd angayenzi mistake empilweni. Angayenzi mistake yokuthi athi angaxabana noMalema kanye nomsholozi at the same time. Mncane for that. Mncane for that. Akabheke labantu okwamanje umuntu azolala ngakuyena until athola ipower yaloyo muntu. Mangithi power mhlambe let's say kade i-deputy president lapha kwi-EFF kwakumele alale lapha ya kwi-EFF abekezele until uMalema bese bekintambo noma mhlambe edlule emhlabeni bese yangena ngabo president yena ipolitiki yakhe ingasurvive kanjalo noma eze ngapha kumsholozi alale kumsholozi mhlambe bamenza u-deputy president noma yini abangamenza yona kuthi umsholozi bese kufika isikhathi mhlambe a retire noma adlule emhlabeni athi qondo kungenwa kanjalo kodwa makusaphila umsholozi angalwi naye makusaphila uMalema angalwi naye angamchance uMalema uma ngabe ephethe umsholozi esandleni angamchance umsholozi uma ephethe uMalema esandleni kodwa bayayedwa forget Chala yimi ukembanga indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana. Chala yimi ngiyambonisa ayisebenzi sometimes imfundo. Imfundo sometimes ilandela ukuthi how much power you are. Imfundo isebenza ukuhluza umqondo. Mawusuhluzile umqondo usuyibona indlela imfundo lethi ubona indlela hluza umqondo azi ukuthi ugoodwill. Mase kunjalo bese kuba nepolitiki yakhona kwabafundile because baningi abantu abafundile baningi kube nepolitiki yakhona mase kusebenza spiritual power ukuthi kubeke ngaphezulu kwalabo abanye ila ingena khona ke imfundo kuhle kona umuntu bezoba spiritual power aphinda party education eceleni yonke imenza ukuthi abe strong fit ngapha ufit ngapha kodwa bezoba spiritual power angayiphathi education kukhona la somuza khona elimit ayifundile lenyoni sesiyayibamba ayifundile kukhona part education singakhona spiritual power uzothi efundile alambe nawo leyonto asikho spiritual power angaphethe u2 zonqoba ke lapho so mina advice yami nje eya ku Floyd ukuthi akazehlise komunye walabantu akazehlise komunye kodwa kwamanje umuntu aclose kuyena uclose kumsholozi akazehlise kumsholozi angathi uzovula iqembu ngimzwile nje ethi uzovula iqembu lakhe nani lelo qembu ngeke nenze fokon bexabene nalabantu bobabili akaxaba noyedwa ngcono noma noyedwa ngcono hayi bobabili izinja khona ukuthi umuntu uthola ukuthi mhlambe uliphethe iqembu umholi mhlambe kusethi hayi ngiyazibeka intambo mase yibeka intambo noma inhlangano seyimkhipha leyo muntu useyangena ke naye hayi kodwa uthi bephila izinja labantu laba bamgrumile kwipolitiki lomjidi bo2 bamgrumile kwipolitiki politics is something else tshelwa yimi mina ngikhuluma lento yengane kwane eyiqoqwayo mina njengoba manje sekuqaleni ngasho ngathi uFloyd udeploye ipower kaMalema kwi-MK iyami power ngoba there is no way ngicela ngikhona engathiwa khona uMalema nomsholozi bayazwana baxabana mhlambe lento sengiyisho 10 times I don't know baxabana kakhulu labantu bedotselana emuva fana nomuntu obethu uyakubulala noma ebulalisa uyisilima mawuzophinda uzwane nalowo muntu ukuhleka kwena ukuthi zwanani kusho ukuthi mazi ukuthi unje khona uthi kuhle ukuzama ukuzimela baningi abazama ukuzimela mina ngikhuluma kwenye level la mina ngikhuluma kwenye level yokuthi masuyimelile into oyimele kuyona ayibe successful ngikhuluma lo level angikhulumi ngokuzama mina
wonke umuntu can try nawe kusasa ungavuka uvule iqembu lakho kodwa lo gcina kuyiqembu nje eliphinde livalwe futhi angikhulumi ngokusizama nami mina ngikhuluma ngento successful because uFloyd Shivambu, that young man is very brilliant. Hlaniphile akantshontshe spiritual power komunye walabantu angalwi nawabe ushoda nge-spiritual power phela hlakaniphile ipolitiki angayithatha ibeke to the next level kodwa without spiritual power there is no such, believe me or not. Shall I make it back? Him okhulumayo okholo zawo futhi fokofu kodwa into mangishilo isuke izoba njalo thanda ungathanda uma sengishilo. Inamba yami 0798130260 iwona umsebenzi engusebenzayo mina njengoba nginedama ngomakhanda oil ukuthi abantu abaconnected spiritual power sabo, abantu abanqobe ungavesana nje ukuthi uhlaniphile kodwa uvule belula. Cha, masusithintile thini ba strong as long as mawuzongihlonipha futhi mawungasangihlonipha mama uthi awungihloniphi fuck off. Funa ungihloniphe ngenkani lapha kwi-ANC into enamandla kwi-ANC inhlangano on its own. Igama ANC ilona elinamandla. Ngiyababona nje abaholi vele bahongondo ngendlela yabo. Uyangena uyaphuma uyabo bahongondo nje ngendlela yabo. Kodwa into enamandla spiritual power inhlangano igama elithi ANC akulona lo gama elilula. Linamandla igama akulona lokunwayisini igama ANC lapha ANC. Tshelwa yimi. Bese kuthi lapha kwi-IFP into enamandla umntwana engasekho emhlabeni and usazolulwela iqembu lakhe nisazobuka nje umntwana lapho kwi-IFP. Thank you so much. Maku Saturday zonke indlela zedamini kaMakhanda kanangiso khona ngiyonika abantu amandla amakhulu, spiritual power esikhulu. Thank you, bye bye.